Njengoba ngileli kanjena ke le ivideo yokubonga. Ake ngiqale nje ngibongele igagu lasophongolo uGatsheni uKhuzani ubizo weqhawe lami. Ngiyambongela uGatsheni ngokuhlabana ngeindondo ezimbili abeyideserve ke nokho iBest Male Award ne Best Album of the Year Award. Siyakubongela Gatsheni mfowethu, sithi zonke ezinegama elithi Khuzani ziyohlezi iphumelela nje la emhlabeni wamaskandi, ngoba azenzi lutho, zishaya ingoma nje kuphela bese kujabula abantu. Ingoma izenzela umsebenzi, bathola imihlomulo, bathola imiklomelo, bawina indondo, baphumelele nasempilweni yabo. Siyabonga ke Gatsheni, gagu lasophongolo mfowethu, indondo zakho bewuzideserve mfowethu, ezakho zikufanele, zijabulele, uzi-enjoy. Number 2, ngibongela uNtuntsula, imbungulu kaMaskandi, uDunudunu. Ngiyambongela naye inkosi yami ukuthi lize lafika ilanga lokuthi amukele isiphiwo sakhe, igift yakhe ebiqhamuka kuyimanager yakhe esebenza lapha eMotsepe Foundation. So beyimkhandele ipresent ke, abebeke idate yangomhla ka2 ukuthi uzompresenta ngayo lapha ya emcimbini we Summer Award. Siyabonga ke Ntuntsula, siyakubongela mfowethu ukuthi uzoyi-enjoya nawe igift yakho oyiphiwe imanager yakho, yakupha nje yathi mi busende, nansi igift yakho njengomfana engimholayo mina nguphel osebenza eMotsepe Foundation. Sikushayela izandla ke Ntuntsula, sithi uqhubeke njalo nje mfowethu ezintweni zeqiniso. Uyitholile igift ebizwa ke ngegama elithi award, uyabona. Sikushayela nje izandla mfowethu, uyi-enjoye ke mfowethu igift yakho, njengoba vele uyisidakwa njena. Siyakholwa ukuthi kwamanje awudakiwe, unyama phepha, ucelebrate igift yakho oyiphiwe imanager yakho. Ehe, asiphinde futhi sishayele izandla uKhuzani uMageza, uKhuzani noMageza lo weman yini yini i-mushroom, ulokhuza uMageza lo we-mushroom. Simshayela izandla nendlamlenze njengabahleli nabanikazi bomcimbi omkhulukazi i-All White Spring Picnic. Qhawe lami, wena ohamba phambili, uMageza abeselandela wena ngemumva. Sikushayela izandla ke Khuzani mfowethu, sithi yonke into ephathelene negama lakho yohlezi iba impumelelo nje. Selo waqala Khuzani ukuhlela imicimbi, ihlezi impumelelo nje, uyabona. Awukho umcimbi wakho Ndlamlenze owake waba nezikhalazo kwathiwa uphumelelanga. Sikushayela ihlombe mfowethu, ninoMageza njengezinsizwa enumele nje umculo kaMaskandi esayidini lemcimbi noma labahleli bemcimbi. Imicimbi ehlelwa yinina Khuzani ihlezi iyimpumelelo, ayinayikhalazo, abaculi bahlezi bejabulile noma beperform estage. Uyabona nje beperform ukuthi kuperforma abantu abajabulile, abakhokhelwe ama deposit abo futhi abaneshow ukuthi bazokhokhelwa nama balance abo. Siyabonga mfowethu Ndlamlenze ukuthi igama lakho ulivikela ngayo yonke indlela, wenza sure ukuthi abaculi kanye nabo bonke abasebenzi abangaphansi kwegama lakho bayakhokheleka ngendlela efanele nangesikhathi esifaneleyo. Bese ngiphinda ngibonga ke mina njengo Max Makhanya, ngiyazibongela Ndlamlenze ukuthi ngumlandeli wakho ongelutho mfowethu, ukhethe ukulalela izwi lami lokuthi ungayiperformi ingoma ekwi-album, ungayiputshuzi lapha yana kwi-performance yakho yakwi-All White Spring Picnic eThekwini. Nangempela Ndlamlenze awuyiperformanga ingoma ekwi-album yakho engakaphumi, ezophuma ngeyi-15. Ngiyabonga Ndlamlenze mfowethu ukuthi ungilalelile, noma ngingelutho mfowethu, kodwa ukhombisile ukuthi uyayirecognize imbono eqhamuka kubalandeli bakho beqiniso. Ngiyabonga Khuzani mfowethu ngenxa nje yokungilalela kwakho mfowethu. Ngiyohlezi ngikusupporta, ngiyohlezi ngikulwela, futhi ngiyohlezi ngikulandela mfowethu. Angibonge bafo. Bese ngithi ake ngidlulise lo myalezo kuleli qaqa leli, igxabha leli, ixoki leli ekuthiwa umdu wasemtuba, isikhove simxhiliba lesi esilandela udunudunu, umlandeli wembungulu umfoka amanqele le ekuthiwa umdu. Nimtshela ukuthi akayeka amanga, akayeke nje amanga. Angikaze ngishaye umuntu futhi angeke ngishaye umuntu, ngoba ngiyona lenhlobo eshayekayo. Angiyona mina. Hayi ukuthi angihlangani nabantu abala ku TikTok abangithukayo nabakhuluma izinto zokungisabisa. Ngiyahlangana nabo every day, alishoni ilanga ngingahlangananga mina nabantu abala ku TikTok. Kodwa mase sihlangene bayangijabulela, abanye bathatha izithombe nami, abanye baze bangiphe nama drink ukungijabulela nje, ukukhombisa uthando labo abangithanda ngalo. Abantu bayawu-understanda umdlalo negame ka-TikTok. Abantu abazithathi izinto serious personally. Abantu mabekusabisa ku-TikTok basuke bengayimini leyo nto abasuke beyisho, kusuke kusaqhubeka igame yaku TikTok, umdlalo we-social media. Akekho umuntu mina owakwangisongela la ku TikTok, sathi mase sihlangana wangilinga. Akekho, akekho, ngoba nami mase sihlangana angiyona le ndlavini engiyiyo la ku TikTok. Mase sihlangana uyabona nje ukuthi insizwa Max, uvela uyibonele nje nawe ukuthi insizwa le. Ngiba nice kuwe, ngikuwelcome. Mawufuna ukushaya isithombe ngiyakunika lolo thuba, ushaya izithombe oyithandayo. Abanye baze bangijahe, inkosi yami, bacela ukushaya izithombe. Ngithi bafowethu nonke ngiye ngihlangane nani nengisazohlangana nani, bafowethu ngiyanihlonipha kakhulu, indlela eningijabulela ngayo, indlela eningithanda ngayo, ngiyabonga. Ngithi bafowethu niphumelele empilweni, izandla zedlula ikhanda. Ngithi yebo, sanibonani uma sihlangana. Ikuphi okunye? Ebese ngiphinde ngithi dlulisani lo myalezo ekwesinye isikhove simxhiliba lesi ekuthiwa usiqiniseka umfoka Mvelase, igxaxa inuku leli lakwaMvelase. Naye mdluliseleni umyalezo wakhe wokuthi ngithe izifiso zakhe njengomthakathi ayizange iphumelele. Umcimbi wendlamlenze kanye nomageza, i-All White Spring Picnic, ube impumelelo. Abantu bebegcwele phama, abantu bebejabule hebi baba, abantu bebegiya. Ama performance wonke abe top of the sport. Siyabonga bafowethu ukuthi umcimbi obufiselwa izinto ezimbi, ufiselwa ileli xoki lakwaMvelase ekuthiwa usiqiniseko, sibonga ukuthi ube impumelelo. Amathe abuyela kwasifuba le komvelase, emanukwini, emanukwini, emaphixiphixini, emaxokini komvelase. Sibonga ukuthi amathe abuyele kosifuba uma ngabe umcimbi All White Spring Picnic uphumelela izolo eThekwini. Le video ke nje bafowethu bekuthi nje ake ngibonge nje. Sangibonga ke bonke ke nje abantu abangisupportayo mina njengo Max Makhanya. Ngibonga nje bonke abalandeli bami nabalandeli bendlamlenze. Ngibonga ama Blue Nation, izintombi nezinsizwa, omama nobaba. Ngibonga wonke ama Blue Lions ngokungisupporta. Isimo sibheda bakwethu, isimo sibheda nakule ndaba le kaBobo umfana wepiki. Ngibonga ukuthi nibe nami futhi nizoqhubeka nibe nami. Ngibonga zonke izinsizwe bezingifonela zithi Makhanya khululeka, ngeke bakuthinte. Ngibonga izinsizwa ezizinikele engeke ngiyibize ngamagama, insizwa nje ezizinikele ezithi Makhanya siyofa la ufa khona, ngoba uyinsizwa kwaguqa, uyinsizwa kubalandeli bendlamlenze. Ngenxa yalokho angeke bakuthinte. Akho zinyane le lengwenya, akho zinyane lebhubesi ladliwa izingwenya maqede kwathuleka. Ngiyabonga abalandeli bakhuzani, ngiyabonga ama Blue Lions, ngiyabonga ama followers ami. Ngithi